Gayizini ngokukhulu ukuyithoba. Cela ukuthatha leli thuba leli ngithathe le thuba leli guqe phansi ngibize umdali wezulu nomhlaba. Bathi siqala kuJesu. Akumelanga sibize umdali omkhulu singadlulanga kuJesu. Kule ncwadi engahlangana nayo ke ibhalwe kanjalo ithi sho ukuthi lapho ke kukhuluma uJesu uthi kuze ukwazi ukufika kumdali kuSomandla kuThixo kuyo umdali wethu wezulu nomhlaba kumele uqale kuye uJesu. Sho asibize yena uJesu. Sibize yena uJesu ngokukhululeka kwenhliziyo. Ukukhululeka kwenhliziyo nangokwamkela izibusiso ezizoza manje njengamanje nje. Ke guys ngiyathandaza ngithandazela nina nonke. Ngithandazela nina nonke ukuthi konke lokho enibhekane nakho kunganipheli kunganiqedi amandla. Noma ungabhekana nesimo esinzima kangakanani ubona ngathi uyi-one, ubona ngathi umndeni ukujikele, ubona ngathi nje asekho izathu osiphilelayo kulo mhlaba lo, na uzobona ukuthi ukuzibulala manje kuyinto engenandaba, kuyinto eseduze nje ngoba ithemba usenalo because yobunzima osuke ubhekana nabo kulo mhlaba esiphila kuwo. So guys ngiyathandaza ukuthi nonke nibhekana nezinto ezinzima nizinqobe ngegama likaJesu. Nonke enibhekana nezimo ezinzima eziniphula inhliziyo ezinenza ukuthi ningabi nethemba lokuphila nizinqobe. No matter what, angeke uSathane ajabule ngempilo yakho, soze uSathane ajabule ngempilo yakho. So sonke isimo obhekana naso uzosinqoba na kanjani. Amen.